yabo ngani njengoba into enzekayo ngakwazi so manje ingawo nje ngadecide ukuthi ngcono ingane ngoba ngangithi asifiki oqala ngibizela uzongihlaza kumakhamera no anguhlazi bra yona into anguhlazi ngizokhuluma nawe kahle esikolweni manje ngiqedile esikolweni ngiqedile lalela ngicela ungilalele kahle bra ukuthi lento lesayifiki no ngiyayazi lonto le wawuchilo vele sasifiki yebo njengamanje engifisa ukuphendula yazi ngizosongihambe lana manje ungisabisa ngamaphutha ngamaphoyisa bhuti wami ngeke ngize ngikuvimba ukuthi uhambe kodwa kumele uqonde nokuthi wazi ukuthi le ndaba la ngeke iziphele yini yenza uhambe uyabaleka manje mana ngicela ungilalele lalela ukhohlakele wena ngicela unginike ithuba ngicela ithuba lalela bhuti wami yabo nje obuhambe siyakulandela le ndaba uzoyikhuluma nonkosikazi wakho Cela ukubingelela mbukelo weBlack Life TV ngiphinde ngikwamukele kwishow lapho sithi khona Bhodla ebese uthola usizo. Khumbula ukuthi igama lami mina nguOlwethu ngakacela. Njengamanje la e-studio nginosisi uthi naye ucela ukuzobhodla ebese uthola usizo. Mbukele ekhaya ngicela uhlale phansi ngoba kungenzeka kube le nkinga yake yakwehlela noma mhlambe yakehlela umuntu osondelene nawe. Cela uhlale phansi ngoba kungenzeka nawe usizakale. Siyacela ke futhi ungakhohlwa nokubeka imibono yakho. Ake ngikhulume nosisi njani? Siyaphila sisi wami unjani wena? Ngiyaphila bakithi ma. Yebo sisi. Bengisacela manje uzazisa igama, isibongo nokuthi ukhulele phi, wasokhula kanjani? Oh mina sisi igama lami uThabisa wakwaNgalonkulu isibongo. Yebo. Ekhaya kuseMthatha kwindawo kuthiwa kuseCohana. Yebo. Yebo sisi wami. Ngikhuliswe ngumama nobaba. Abazali bami ngabantu abathanda isonto kakhulu. Umndeni wami nje wonke sithanda isonto sizingane nje ezikhule kahle ngiyona ndlela ngoba besifunda sonke esikolweni safunda ke saqhubeleka nje nempilo sengisho ukuthi njengoba besifunda besihamba kodwa kube khona ubuginxiginxi bobunzima wokuthi kushode imali ngoba umama ubeke ngasebenzi nobaba kube nzima ukuthi ngelinye ilanga masambe siye esikolweni ngendaba yokudla sivuke ekseni siye esikolweni sihambe singadlanga masibuya kufuneke sithi masibuya sihambe siyonqanda inkomo sizibuyise esibayeni lapho kunzima nje sengithi ba asidlile kahle nje kunzima ngoba phela manje oba bengasebenzi bengumuntu ongasebenzi besicela ebantwini ngesinye isikhathi ukudla siphiwa ngabantu sisizwa ngabantu kodwa into engifuna ukutsho nje ukuthi isonto besilithanda ngeyona ndlela besithandaza nje ade atsho ngesinye isikhathi athi ingane yami njoba ngihlupheka njena asuba nami ngiyathanda kuzogcina kulungile ngelinye ilanga ngempela ke njengoba nathi sesibangaka manje sakwazi ukuzimela osista bami namanje bayasebenza bazimele banemizi yabo abanye baganile banengane so nje sikhule ngolohlobo nje impilo yaqhubeleka ebunzimeni sathanda saziguqanga edolo phansi sicela kuNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga nathi sikwazi ukuzimela kodwa ke kugcine sekulungileke nikhula kodwa niyababona abazali bayazama ngendlela yonke bayasithanda uthando bebesinikeza shembona bebesinikeza ngesinye isikhathi nje uze sikwazi ukulala sidlile ngesinye isikhathi beke hamba nje ayocela amatoho emizini ngizothini aqide phansi enze ama-washing wabantu nje besiphila ngolohlobo nje ngesinye isikhathi abantu bade basidabukela abantu belala basipha ukudla uba sikwazi ukuthini ukulala sidlile nathi kodwa ke saqhubeleka ke sazama ngidlela zonke uba masithini nathi masiphethe sikwazi ukufunda sifane nezinye ingane ngoba sisamkela isimo sasekhaya ubunzima esibhekene nabo ekhaya ngoba likhaya lethu leli akukho nathi apho sizothini sizoyakhona sasamkela ngolohlobo kisimo sasekhaya
nikhula nje niyagqugquzeleka ukuthi manilungise isimo sasekhaya ngoba nibonile umamezami. Yebo sisi, kunjalo. Okay, sisami nonkosi yami, siyajabula kakhulu ukuthi sikwazi sibonge noNkulunkulu ukuthi unithwalileke namhlanje nisaphila izisimo sasikade silolo hlobo ekuqaleni. Sinzima, yebo, sis. Bengizocela ke mhlawumbe ukuthi usisi ake mhlasimpe asilandise ukuthi kungane sibhalelile la kaBhodla bese uthola usizo. Cela nje indaba uyilande ekuqaleni mhlasimpe sithole ukuthi kuze sizokwazi ukuthi isilonda mawukuthi mhlawumbe khona isilonda naso ngaphakathi siqalephi kuze uze uthathe isinqumo sokuthi ubhalele kuthina la ekhaya. Hey sisi, kunzima. Angikwazi nokukhuluma njengamanje. Angikwazi nokukhuluma, si-stress. Kunzima ngeyona ndlela. Engicela ukwazi ukuthi uphephile la njengoba uhleli nami, ukhuluma nomuntu ozokulekelela, ukhuluma nomuntu ozokulalela la udinga khona ukulalela. Yebo, So sis. ngiyacela uzame ngayo yonke indlela nje ukuthi ubhodle konke engakhona okushiyayo ngoba angeke sikwazi ukufika esiphethweni sendaba noma sicazulule uma kukhona okushiyayo. Cela unikeze isineke nje sanele sokuthi uyichaze indaba umsuka wayo kusuka ekuqaleni kuze kube namhlanje. Okay, sisi, udaba lami lukanje. Kunento engifuna lana ukuyikhuluma, engihluphayo impilo yami yonke. Mangicabanga inoba ngangipha koma 15 years ngeso sikhathi leso. Ngisemncane ke nami ke into zoganga. Yebo. Ngingazi ukuthi ngizifaka enkingeni. Njengoba ngisithi ngikhuliswe ngabazali mose aba-street ekhaya, sengisho ukuthi bengafuni ukuthi njoba ngisemncane njena bengafuneki umuntu ozoba nengane ngoba phela uma wami bekeye akhulume njengoba besisebancane ukuthi yena la kwakhe akafune umuntu ozozala ingane esemncane okanye azalele ekhaya engaganile. So ngimane ngibamba lapho ke ukuthi kahle uma ungathola ingane usela ekhayeni uzohlazeka okanye uzohlaza umndeni. Yeah, uphinde wandise nobunzima Yebo, phela isimo ngiphinde sinje futhi. ngandise isimo, inhlupheko. Ngibona isimo la ekhaya ukuthi kunzima. Nathi akunothi sikhule kunzima silala singadlile. Manje mangizoqhubeleka ngenze nami iphutha lokuthi ngizise ingane kulomndeni kuzogcina kusasa kwenzekele ini. Le ngane mangayizise emhlabeni izokondliwa ngibani? Ngempela inoba njengoba ngithi kuwe sisi, ngangipha ko 16 years kanje ngisafunda ngisemncane, kwenzeka iphutha ngahlangana nomfana ekuthiwa ngibongani. UBongani bekehlala kwa-anti wakhe la elalini la eCorhana. So into enzekayo uBongani wayesithi kimi wasemzimkhulu ngoba into enzekayo njengoba sifunda sonke la esikolweni besizi friends kahle singabangani Naye, okay. naye uBongani. Njengoba besingabangani noBongani kumnandi nje sithanda ukuzixoxela kungekho nkinga ngoba vele sizingane, naye mose beke semncane noba beke pha koma 18 years. Ethe kuba mdala kunawe kodwa. Bekethe ukuba mdala kunami Okay. ngeso sikhathi leso. Sithanda nje ukuzixoxela nje naxa kuphuma isikolo sihamba sonke, inoba besizi friends sipha ku4 kanje si group. Mina ke bengithanda isport ke esikolweni. Lento ugijima mangabe ukamhlamba umzekelo nje ngoba phela uyabona nawe, yes into ezikanjalo ayibo besizwana noBongani kangoba ngesinye isikhathi nje makhona into engayazi nje ezincwadini zami bekeye angisize lapho nalapho. Yebo. Ngoba phela mina angifuni ukuqamba amangasheme esikolweni nje bengekho clever. Hayi bengekho clever nje bengisisidonyi manyana. Yebo, kodwa bengizama nje Balekile ukuthi uzame. Manje uBongani into enzekayo bengumuntu bekethanda ukungisiza. Ngoba yena beke clever, ngifuna uqamba esikolweni beke yaphume kwamhlamba ngesinye isikhathi nje unumber 3 okanye unumber 2. Yeah. So ngamthatha ezumngani nami. Hayibo, uxoxela ukuthi ngelinye ilanga uBongani asiyaze yini mngani. Kunodaba engifuna ukuxoxela lona lana elungihluphayo. Angazi ukuthi uzolithatha kanjani ngoba phela ungumngani nami. Ngithi mina yini leyo Bongani? Athi yena hawu yaze yike mngani nami.
ngoba vele ngiya-understand sisebancane lana mina nawe ngicela ukuthi into enzekayo sithandane. Ngithi mina hawu kanjani manje ngoba phela mina into yomjolo angiyazi ngoba nawe uyangibona uba ngisafunda and ngisemncane. Ngifuna ukufunda ngikwazi ukusapota umndeni nami njengoba umndeni nami uhlwempu usazi isimo sasekhaya enganguxoxele sona. Oh yeah. Ezi umngani nami uyayazi yonke imeko yasekhaya. Athi yena hayi no into enzekayo sizobambisana angisho ukuthi into enzekayo asizobambisana koludaba leli engikuxoxela lona sizobambisana ayikho into esizayijaha lapho ukuthi njengoba nguthanda khona into esizayenza. Hayi nami ngivume phela ngoba into yomjolo bengekayazi kakuhle ngithi hayi manje ngitry ngoba vele nami ngiyamthanda ngoba vele bekungumfana ngizothini ohlakaniphile la ekhanda. Hayi manje ngizame ngimqomele umfana ngoba vele ke bengimthanda ezumngani wami kodwa manje manje ngizame ukutry ukuthi okamhlamba kungayena yena mfana okamhlamba esikhathini ongakwazi ukungisiza empilweni angazi nami sengiyazama nje. Hayi kanti angazange ngimqoma umfana kumnandi kunjalo njengoba bengumngani nami ngimqoma umfana sijole lapha ekhaya ngaziwe ukuthi mina into enzekayo senginomfana sengiyajola. Hey one day sisi ngikuchazela ukuthi mina okay uBongani afike ngelinye ilanga athi yena Thabisa ngicela ungiphelezele siye ekhaya akunamuntu. Ngibuze mina uphuma wakho nobabakho athi no kunomcimbi okhona la ekuhlaleni uzongiphelezela nje akuna next uzongiphelezela ufike uhlale lapha ekhaya mina nje kukhona into ekumele ngiyenze lapha ekhaya and then ngibese ngiyaphelezela uyabuya kuntambama ngeso sikhathi lesi noba kwakuphanga bo 6 kanje. Hayi ngiqomba yibo inoba into engizayithini lena ngoba phela ekhaya kukhona uma and kufuneke ngiphekile ngoba sekuntambama ngoba mina angisho ekhaya umagcini wena omncane wena imini omncane imini othunywayo ekumele ngenze izinto la ekhaya manje mangizohamba ngobusuku ngizothi bengiyapi ekubeni la ekhaya ngisazi ukuthi kuyasontwa lapho phela lana ngizothini umalume into enzekayo wayeyathi mangabe eyokhangela inkomo njengoba ngisemncane njena ahambe nami athi mntana kasisi ngicela into enzekayo ungiphelezele ngesinye isikhathi sihambe siyobheka inkomo siyozibuyisa ukuthi zilale la ekhaya esibayeni manje mina mengizophelezela uBongani ngihambe mina ngiye kubo ngizothini. Hayi ngempela ngithi ngifike ngihlale phela nami ngisebathandweni lana ngifike ngihlale ngithebeleke angenzela ukudla kube mnandi sidle. Hayi ngikuchazela ukuthi into enzekayo umfana manje aqale angiphatha ngisho phela ngamqoma angiphatha ngibuze mina hawu wenzani manje athi hayi ini ngiyacela wethu baby ngicela ukuthi yabo kancane ayikho into ezakwenzeka embi lapho ngithi mina yini leyo athi hayi cha njengoba ngathi ngiyakuthanda ngicela ungidedele phela sithi ukujabula kancane yebo. Hayi nami ngoba phela nami ngangifuna ukuzwela yabo ukuthi kahle ukhuluma ngani yabo nango nangangayithandi lento wayenza nje ngicina sengivumile nami yebo sigcina sesilala. Eish kwenzeka ke sisi ibhadi lokuthi ngikhulelwe. Eish nenze njani ke manje musukhulelwa? Hey sisi kwanzima lapho cabanga njengoba ngisithi singabantu besonto ekhaya siyasonta umndeni wami uyasonta wonke lapho sithenjiwe naselalini ukuthi laba bakwabantu bani abakwaChabalala baziphethe kahle lezi ngane zakhona manje mangizoqhamuka nento ekanje kahle mina ngazibona ukuthi uze ngizibamba ukuthi ngikhulelwe ngoba ngangazazi vele ne yayiqala ukwenzeka lento ngabona ngokuthi ngingayi kuma period esikhathini. Ayibo mangithi ayibo kwaqhubeleka manje uthini umfana uyamtshela kodwa ukuya kuma period ekubeni bengijwayele ukuya nje ngenjwayelo umuntu wesifazane ngithi ayibo into engizayenza njani lena ngizoxoxela abani lesi story uyasaba ukutshela umfana
Ngiyosaba ukumtshela umfana ukuthi nalo udaba phela sengikhulelwe manje. Ngizomtshela kanjani? Base kebaleka ngoba phela nami ngiyamthanda. Eish. Mase ke ngibaleka lana ngoba phela ngangivile ukuthi abafana once umchazela ukuthi ukhulelwe usumithi uyabaleka ungaphindi umthole. Ngempela ngimxoxele ngolunye udaba ngithi mina yazi yini ngiqale ngithi mina kunento ekanje bongani ne okay ngithi mina kunodaba engifuna ukuxoxela lona. Athi yena yini leyo? Athi yena okay mase siphuma esikolweni ngizozama ndlela zonke ngoba phela ngisho njengoba sasifunda sonke athi mase ngiphuma esikolweni ngizozama ukuthi mangihlangane nawe. Ngithi mina akunankinga kodwa nami mase ngiqedile ukupheka lapha ekhaya ngoba kufuneka ngiphekile. Yebo. Ngizozama ukuthi masihlangane emgaqweni and then ngikuxoxele istory engihlangabezana nazo njengamanje. Athi yena okay fine. Ngempela ntambama afika uBongani. Athi Thabisa ubongibizile ubuzothini kimi. Ngithi yazi yini Bongani ngicela sihlale phansi sikhulume nalo udaba olungihluphayo. Lana kuhambe isikhathi ngizibona sengingasayi kuma period. Ngaxake ukuthi kwenzakalani. Ngcine sengixoxela nomunye umngane nami lana wathi umngane nami mangihambe ngiye clinic. Ngimxoxela ukuthi nginodaba olukanje angisaye esikhathini wathi mngani inokwenzeka ba kukhona waqala wangibuza phofu umngane ukuthi Thabisa awunayo umfana ngoba phela ngangifihla ngoba phela ngicela ukuthi yes bengayazi umngane nami ngoba mina kahle bengonqena ukuthi ngizohlazeka phofu ukuthi sengiqomile njengoba ngimncane kangaka ngino 15 years senginabafana sengilala nabafana nomndeni wami sengizokuhlaza manje uyayibona lonto leyo. Wathi umngane nami ke okay fine ngiyezwa chom ukuthi into enzeka uthi awusayi kuma periods ngicela uhambe uye clinic uyo testa ucheck ukuthi kwenzakalani. Hayi ngempela ngihambe la ekhaya angitshongo cabanga ukuthi ngiyakuphi ngiye clinic ngoba abakazi. Uxoxela umfana manje ukuthi uthole kanjani ukuthi ukhulelwe? Yes ngixoxela umfana okay ukuthi okay ngikhulelwe ngiye eclinic kanje nakanje and udaba ngixoxa nomngane nami umngane wami wangixoxela ukuthi mangihambe mina ngiyotesta eclinic ngiyochecka isimo ngoba ngimchazela ukuthi mina esikhathini kade ngigcinile ukuyi. Hayi athi uBongani okay kwenzakalani ngithi mina kuthiwe eclinic athe amanesi ne ngikhulelwe. Ngichazelwa ngamanesi kahle athi kena ke hawu mina anginothi ngimncane kanje and mina okoqala Thabisa ngalala nawe once kayi1 kanjani ukhulelwe Thabisa ekubeni ulele nami kayi1 umfana wake walala nentombazana kayi1 emveni koko kusasa usuthi ukhulelwe. Uyisayibuza wena leyo mbuzo manje? Usabuza mina manje lo mbuzo lowo. Thabisa kanjani ngalala nawe wena ngosuku oluyi1 manje usukhulelwe wake wayivapha into enjalo kahle wena uyangibhedela uyangidakela useyakulwisa manje useyangijikela manje ingathi akangazi ingathi khange sibe mnandi mina naye sentsho ba sijabulisane angisho besithandana manje sengiyazibuza ba why manje ezangijikela lo muntu lona egcineni kwesisimo engibhekene naso lapho uyasazi isimo sasekhaya ukuthi siyazihluphekela akekho umuntu osebenzayo ngizokwenza kanjani ngale ngane lena sengiyambuza ke manje Bongani ngenze njani asike nake okay ngoba uthi ukhulelwe ngizobuya ngicabangisise kahle lenkulumo yakho ngicile unginikeze isikhathi ngigoduke and then ngicabangisise kahle ngoba nami ngisemncane umndeni wami ngizoxoxela kanjani ngizoyiqala kanjani mina ekhaya lo daba lolu ongiphathela lona ngisi mina hayi akunankinga ungahamba uyocabangisisa kahle and then maso ready ke uzongixoxela ukuthi okay ucabange waphelela kuphi. Yebo uxoxela ukuthi sisi into enzekayo one day abuye uBongani athi yaze yini Thabisa ne sengilicabangisisile udaba ngiyakwamkela nesisu sakho ngoba vele kakade ngiyakuthanda iphutha lami ngiyalivuma engalenzayo kuwena. Hayi ngijabule lapho phela ngoba yini sengimxoxelile
Yebo. naye utshilo wathi hayi uyangamkela kanankinga nalokho. Kanti angazange ngelanga lokugcina Eish. umfana kanti into enzekayo sekecabange okunye. Yebo. Mina ngiyazi lonto leyo. Umfana athi yaze yini Thabisa angisho uyayazi bala ngaphandle kuyathakathwa. Yebo. Plus njengoba wena ukhulele la ezilalini uyasazi isimo sala ezilalini bakwenzakalani. Athi yaze yini kunobaba engimaziyo osebenzisa amayeza wesintu. Ngizokutholela iyeza elokuthi into enzekayo uliphuze and then ungakwazi noba into enzekayo uyahamba ne uhlale ngaso sonke isikhathi right yayibona mos lanto le yani yes ingane iphephe yes ngathi mina hayi akunankinga wathi ayikhuleka ngoba phela into enzekayo uyabona mangabe ukhulele kumele umane uphuza ukuthi lona izinto zesulu kwenzela uba uhlale ngaso sonke isikhathi nengane yes ingane ikhule kahle ingahlangani nemimoya emidaka. Hayi ngajabula kanti angazange ukuthi umfana usengifakele manje ilentoza iyeza ipoison kahle ngizayibeka nje ngepoison lento. Ngoba phela ingane yagcina isiphuma sengichithekelwa sisisu sesiphuphuma isisu sami ngingayazi mina lento. Unenyanga engaki nje bekuphuzisa lamayeza? Nganginenyanga ezingu2 cabanga. 2 months. Sisi angazanga ukuthi lo mfana lona kanti angazade angcolele kabhlungu kanje ngimenzeni. Ngiqala noqala ukhulelwa ngimncane kanje angade angcolele ngento ebhlungu kanje. Ngimenzeni ngimoshe ngani ungenza isilima uvumelene nami kahle lana wathi akanankinga nengane ingane uzozama naye ukuthi mase kemdala ahambe aye eGoli ayofuna umsebenzi ngoba phela omalume bakhe vele wayengixoxela istory sokuthi basebenza eGoli uzozama ukucela ukuthi into enzeka mabamzamela umsebenzi eGoli akwazi ukuyosebenzela ingane yakhe. Isiphumile ke manje usethini iphuma kanjani ubona kanjani ukuthi ingane yaphuma uyabatshela nabazali kwenze kanjani? Mina njengoba ngangiqala ukukhulelwa ngisemncane nami angisho nami ngisadidekile umqondo ngoba phela nami angasazi isimo sokuthi hayi inokwenza kuba isisu sami siyaphuma. Hayi ngiwuphuze lo muthi ngoba phela into enzekayo angisho njengoba ngithi isisu sami ngasifihla emndenini ukuthi bangayazi indaba yes kangokuthi uyazi ngeke ukholele mangiye esikoleni yazi ngangenza kanjani ngangenza sho ukuthi ngifaka izinto lana ukuthi sincindezeleke isisu lesi sami singabonakali. Uthukile vele ukuthi ngithukile ngisho sicindezele ukuthi singabonakali emndenini nase esikolweni ukuthi ngikhulele ngoba ngosaba ukuhlekwa. Hawu ngathi ke ngilele ebusuku ngathi mangithi ngiyavuka ingubo sezimanzi ishithi selimanzi lithi 10 kuphuma igazi lehla ngemilenze angikhalanga kanje ngizothini la ekhaya sengiphunyelwa ligazi seliyehla manje. Kwanyanzeleka ukuthi mangichazele uma ekseni mangivukayo ukuthi nginenkinga kanje nakanje usumtshela iqiniso lonke manje. Ngimtshela iqiniso manje ayikho enye indlela engizoyenza ngoba phela kumele bangise kwadokotela uyocheck ukuthi kwenzakalani la kumina. Hayi ngikuchazela ukuthi ngempela ngimchazela uma uba manje ngiyaxolisa kunodaba engifuna uxoxela lona lana ngenze iphutha ngahlangana nomfana okanje nakanje wasendaweni ethile ngamqoma ngagcina sengilala naye. Manje umfana bekethe uzonginikeza iyeza umuthi othile wokuthi mangizihline ngoba phela kunemimoya emimdaka la ngaphandle ngagcina sengiliphuza iyeza kanti angazange ukuthi line poison ngaphakathi. Ebusuku ngithe ngisalele njalo kwehla igazi umumtshela umtshela ngoba usubonile ukuthi iyeza noma uyasola ukuthi iyeza leli lidale lento le. No ngavele ngacabanga ukuthi lilo vele iyeza leli bengilinikezwe nguye umfana ngoba okoqala into enzekayo ngathi mangabe ngiliphuza ngaliphuza ntambama before ngilale leli yeza leli. Yebo. Hayibo ngathi ngiyabona isisu sami lesi ngabhijabhije kanje ubusuku bonke kwakunzima nje ukulala. Angisho ngiyosaba mosa ngazi ngizochazela abane ekhaya. Ngabhijabhije ubusuku bonke lobu angazi ukuthi ngizokwenza njani.
zange ngibe nankinga since oko njengoba ngisithi bekuna 2 months njena ngikhulelwe bengenankinga bengi-right kabi. Bengenankinga ngathi nethi ngisele leli yeza lalo mfana lona zajika izinto. Ngempela mangimbuza umfana sengihlangana naye ukuthi ayibo wena wanginikeza iyeza manje ngagcina isisu sami sesiphuphumala kwenze njani. Avele akukhulume ngempela iqiniso umfana. Isibindi. Unesibindi cabanga avela ngichazela ukuthi lalela la mama mina into enzeka ngangafune ngane kuwena ngoba ngangisemncane ngangonqena ukutsho ukuthi ngiphike ingane kahle kahle kuwena ngoba angisho nawe ubusemncane usafunda unamaphupho wakho nami phela bengisafuna ukuqhubelana nesikolo. Umama uthini uma wakho kokuzalayo ngoba usumtshelile ngale nkinga? Ubani ke uma wakho owakho uma ngizumtshelile ngale nkinga useyazi uma wami wenze njani uma uyaya kubo kamfana ukuyikhuluma indaba wenze njani khona imizamo izamayo mhlawumbe ukuthi ugeze noma naye mhlawumbe kwenzeka kanjani ngicela uma uchazela ukuthi wavele wathi yena akayingena indaba yami ngoba yena ungikhulise ukuthi mangihambe ngesontweni mangihambe ngiyofunda wayengangithumanga ukuthi mangihambe ngiyoqoma abafana ngiyofunda abafana esikolweni. Wathi yena akasayingeni nje indaba yami mangibona ukuthi ngenza njani ngodaba lwami lesisu. Ubaba uyazi noma ubaba wafihlelwa kanjalo? Ubaba wagcina naye sekechazelwa nguma ukuthi kunodaba olukanje nakanje naye bayichiliza kanjalo nje. Ubaba wami nje wavele wathi yena ngoba phela uyakhonza akahlangene nalonto leyo yena abesingekho nje kwa isidingo sokuthi ngithi ngiyingane ena 15 years ngimncane kanje ngiqhamuke sengisithi mina ngiphunyelwe sisisu bengithunywe ngibani ukuthi mangihambe ngiyolala nabafana. Lo mfana yena lowo njengoba ngithi mina bengikhulelwe uzokwazi na ukuzohlawula la kwakhe. Inyala leli beke lenzile uzokwazi na ukulivuma eze azoxolisa akhupha inkomo zokuthi bekeleli nengane yakhe. Wathi kodwa into enzekayo yena akahlangene nayo yonke lento lena mina mangikhulume nomfana lo bengilele naye ukuthi wenza njani ngoldaba. Manje ke sisangifuna uqamba mangiyangidla lento. Iyangidla angilali nje ebusuku njena angilali kusukela ngaleyo mnyaka. Ngiyachazela angilali njena angilali kubhlungu uyabona njengamanje njengoba sengikhulile ngingaka izinto zami azilungi. Akukho kungilungelayo. Awugezanga angigezile umfana useyangichitha nje akafune kwanto engihlanganisa nami. Emva kwengane nje akuphindanga izinto zabantu. Azange ziphinde zibe right izinto zami nomfana and ngathi mangisithi umfana ngiyamchazela wathi yena into enzekayo usenomfazi useganile manje usenomndeni. Yebo. Akasayingeni nje udaba lami nje umfana nhlobo ngoba uthe nethi ngimchazela ukuthi ngicela ke ongcono into enzekayo enze inzame zokuthi njoba mina ngingasalali ebusuku ngoba angisho njoba sengimdala sengingaka sengikhulile umsebenza ngutholi cabanga zange ngasebenza oko nje ngabakhona emhlabeni ngifundile ngiqedile manje esikolweni ayikho nje into eqhubelekayo empilweni yami noba ngiyaqoma ngiqhubeleka nempilo yami ngiyaqoma abafana ngiyazijolela ngithola indoda nje eright nami ukuthi okay mangithola umuntu phela manje njoba sengimdala ngiqhubeleke nempilo hayi kuvele kuchabalale nje sithubeni akulungi ayikho nje into elungayo ngami. Uyabona ngike ngihambe ngesinye isikhathi ngithi ngiyofuna umsebenzi kuthiwa kuyafakwa ezindaweni ezithile. Yebo. Hayi mangifika lapho kuthathwa amasivo wabanye abantu bafonelwa abantu batsho bengihamba nabo bathi hayi mngani into enzekayo thina siqashiwe sithathiwe bayasebenza abanye abantwana bengifaka nabo amasivo ezindaweni mina dololo even namanje angisebenzi ngihleli. Phephisa mawuke wazama mhlambe ukuyobheka noma ikubantu ukuthi mhlambe ikhona yini into edingakalayo noma khona okushodayo. Ngahamba ngaya kubantu ngoba njengoba into enzekayo ngase ngixoxela umngani nami isimo ngangibhekene naso
Njengoba usumdala nje. Yebo, angisho ngase ngimxoxele umngane wami and naye ngwalapha ekuhlaleni apho ngizalelwe khona. Oyilo mngane wakho sekuqaleni. Waqala ngoba okay. azange ayixoxele abanye abantu lesi simo lesi ngayifihla nje. Yaziwa yimina nomngane nami uDaba nomndeni lo wami kuphela. Manje umngane mangihlangana naye ngesinye isikhathi angisho sizalelwe sonke la ekuhlaleni apha endaweni sisonke. Simane sihlangana ngelinye ilanga angibuza umngane ngesinye isikhathi make ngibona mngani wagcina uDaba lakho luphelelephi. Ngithi mngani hey kusenjalo nje into zami azilungi phela umsebenzi anguthola. Athi yazi ngoba ungumngani nami even namanje sisengabangani. Anginankinga naye naye akanankinga nami sisazwana. Athi yazi yini mngani ngiyacebisa mina. Kunomama lana engimaziyo osebenzisa izinto zesintu. Khawuhambe ukuyobheka isimo sakho ukuthi awunokwazi ukusizakala na ukwazi nawe uthola umsebenzi. Wondla umndeni wakho. Hayi ngempela nami okay ngoba phela ngumngane nami kufuneka ngimlalele into akayishoyo ngoba phela uyangicebisa. Nami ngiyayibona lento akayikhulumayo ukuthi ingangisiza ngelinye ilanga nami kwazi ukuqhubeleka nempilo. Ngahamba mina ngaya kulo mama. Umama wangichazela lana ukuthi ngane yami ngingakunikeza iziwasho yonke into ukuthi uzigeze ube clean nawe. Ukwazi ukuthini uqhubeleka nempilo. Kodwa kunento lana ekubambile. Ingane kahle kahle le ekubambile ukuthi ingane kumele ithini yenze lo umsebenzi phela iqanjwe igama. Uyayibona lo nto leyo kwenziwe wonke nje umsebenzi lo. Njoba isisu sakho saphuphumala iqanjwe igama angazi igqokiso kodwa wachaza nje lokho ukuthi uyabona makuthi mina lonto leyo ngingakhuluma nomfana lo ubaba wengane akwazi ukukhuluma nomndeni wakhe ukuthi kunoDaba olukanje ucela senzele ingane ukuthi nami izinto zami zihambe kahle kunga right konke. Manje ke ngizokhuluma kanjani isimo sami ngiyasazi ngoba phela umfana kade ngamncenga kahle ukuthi nginoDaba olukanje akulungi umfana uyangibalekela manje ende uthe yena ngizomqhatha nomfazi wakhe. Manje ngizokwenza kanjani ngoba phela uthi ngizomqhatha nomfazi wakhe. Phezulu kwakho konke lokho usanilobuhlungu nje bokwenza yonke lento le. Ngoba phela kungesona isinqumo sakho. Kubhlungu ke ukuthi waze wagcina sekuthathela inqumo ngomzimba wakho. Ngempela ukube ikhona indlela ngabe khona inyathelo athatheleka zona ngoba awukwazi ukuthi wenze into enjalo ningavumelananga. Wengenalo ngempela ilungelo. Ungazizwa kanjani mhlambe ukuthi uthola ithuba nje ke uhlale naye phansi ukhulume naye? Wesi siyazi ngiyajabula kabi bandla ngiyajabula kakhulu nami izinto zami zikwazi ukuvuleleka konke kuhambe kahle ngingajabula ngikwazi nami ukukhuluma naye kahle. Okay. Ngoba la ukwishow la kuthiwa Bhodla bese uthola usizo esizomthola ubhodle kuyena mhlasimpe khona uzwela ngaba nalo kukhona nokuyisola mhlawumbe ongavuka kuyena asazi. Ngicabanga ukuthi lokho kumele sikwenze sibone ukuthi uyasizakala nima wami ngiphinde ngikusho lokhu ncese kakhulu ngomzimba wabhekana nabo usamncane nakangaka. Mbukele ekhaya ngicela uqhubeke uhlale kanye nathi kodwa okwamanje sisathi iqunga sezitolo ebese siyabuya. Ngithembisa ukuthi sobuya esesinaye ubhuti lo akayizwele umonakalo awenzile empilweni yomuntu wesifazane engavumanga. Ngiyabonga kakhulu. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini abantu befakwa emanzini mahala mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya izinto zakho azikulungeli mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu kuyobe kuhlangana ke workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we transport amaqanda awu6 ubisi 1 liter ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So information eningi uzoyithola ku 062 219 7748
Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, uma kuwukuthi wena ufuna insebenzo yokucala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ithi ngibalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, uma kuwukuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke, zonke zo-4 ngosuku okuyobe kuyiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Cela ukubingelela futhi imbukelo Black Life TV. Ngikukhumbuza ukuthi igama lami mina nguOlwethu, sisohlelweni lapho sithi khona bodla ebese uthola usizo. So njengamanje sisinayo ubhudi la e-studio, asizonikeza nje usisi ithuba lokuthi asebenzise i-platform ukuthi abhodle ukuze athole usizo. Bhuti wami ninjani? Siyaphila njani sisi? Ngiyaphila bakithi. Bengisacela ngiphe igama lakho nesibongo. Ubongani ngokadlamini emzimkhulu. Okay, angabe usisi lohleli la uyamazi? Yebo ngiyamazi, ngimazela eMthatha elibodi lapho ngangifunda khona. Okay, no, right ke lokho sis. Ngikholwa ukuthi uyena ngempela ke lo bengisacela ukuthi usebenzise leli thuba leli ukuthi ubhodle konke ofisa ukubhodla kuyena. Ngiyabonga kakhulu sisi nethuba lakho unginikeze lona. Bongani? Yebo. Ngize lana kahle kahle ngibhalele lana ne ukuthi ngicele usizo ukuthi bangisize. Kodwa uyakhumbula sisafunda esikolweni elibode ne sajola mos kumnandi uyayazi. Ngakhulelwa ngisemncane uyayazi noma ngangipha ko 15 years kanje or 16 years la usemncane ngiya understand lapho. Kwakhona ukuthi wena uthi uyangisiza ngendaba yomuthi ke wokuthi ingane ibe right. Kanti angazanga mina ukuthi wena ufake ipoison la emuthini. Isisu sagcina ngisho sesiphuma. Manje wena ngachazela Bongani ukuthi isisu sami siphumile. Wangafuna ukungilalela wena. Ngaqhubeleka ngakuncenga ngathi mina ngicela ukhulume nayo nomndeni wakho ukuthi ngibhekene nenkinga kanje, isisu sami siphuphumele. Wathi wena usemncane wena and uyosaba ukhuluma nomndeni wakho. Ngakuncenga ngathi mina ngoba phela ngangikhulumile nomndeni wami nami ngosaba and uyayazi isimo sasekhaya ukuthi thina ekhaya siyakhonza singabantu besonto. Nami ngangisosaba ekhaya ukuchaza ukuthi mina ngikhulelwe, kodwa ngakwazi ukuthini ukhuluma iqiniso ekhaya. Kwakutheni Bongani ngicela ukwazi kahle kahle ukuthi kwakutheni ungifisa ubuhlungu obunje, ungikhohlakalele ngolhlobo mbhemi, ngakwenzani kahle kahle. Ngicela ungichazele lapho ukuthi ngakwenzani lento uze ude ungifakele upoison uyeza uthi uyangisiza kanti ukhipha ingane yami. Ngicela ungichazele. Nomisa ngangaqondile ukubulala ingane. Yebo. Ngangaqondile futhi konke kwenzeka ngangisemncane. I know wawusemncane Bongani. Yeah, ngangisemncane. Yazi lonto le yes. Nakhona lo mbiza leyo ngangithi mina imbiza ukuthi ingane ikwazi ukuthi ikhule kahle. Angizwanga? At the same time nami Ngithi mina angizwanga. nami ngangekho right. Wawungekho right nini? Ekhaya mina ngangelusa inkomo, mina ngangesaba ukuthi ngangihleli ngitshela ukuthi make ngamethisa ngathola ingane. Zohamba inkomo zothatha inkomo, inkomo zasekhaya zohamba zonke ngoba kufanele ukuthi kuhlawulele ingane. Ngesi sikhathi Bongani wawulala nami ngisemncane kanti wawulindeleni? Ngicela ungichazele. Ngesi sikhathi ulala nami. Ngeke ungathi ngangilala nawe ngoba ngalala nawe kanye. Uyazi bangangiqala ulala nomfana. One time ngilala nawe. Wawulindeleni? Akase kube kaningi ngilala nawe. Kodwa bra wangikhohlakalela ngifuna uqamba mbanga. Uba ngabe ngangifile lana Bongani ngabe namhlanje uthini kuba lo muntu wanginikeza wona wangibulele lana ngangikhuliswa mina nje. Okay fine. Ekhaya futhi ngangengikwazi ukuthi mina ngithi ngingondlwa bese nami nginekondla ingane. Mina Bongani njengoba into enzekayo ngakwazi ukukhuluma. So manje ingakho nje ngathi ukuthi ngcono ingane ngifike ngoba ngangithi asifike. Oqala ngibizela uzongihlaza kumakhamera. No, anguhlazi bra. Yona into anguhlazi. Ngizokhuluma nawe kahle because yini Bongani esikolweni manje ngiqedile esikolweni.
Ngiqedile lalela ngicela ungilalele kahle. Sasikhuluma nawe ukuthi lento lesayifihla. No, ngiyayazi lonto le wawushilo vele. Sasifihla. Yebo, Iyakuhlupha imfihlo manje. Yebo, iyangihlihla sayifihla bongani imfihlo yethu soyithu. Sayenza lento wawusithi masiyenze ne. Kodwa Bayizosuka manje emzimkhula elibodwa. bongani ngicela ungilalele kahle ne. Mina angilali ngiqedile esikoleni bra. Bengisacela ukuthi silungise le indlela lento. Angiphumeleli ndawo. Bengicela silungise hayi bongani uganile manje unomndeni wakho. Uganile manje unomndeni wakho. Mina uthini bra ngami? Unkosikazi wami nengane zami nabakwethu ekhaya bazothini mangabe ngivela ngaphambi kwamakhamera ukuthi mina eyami impilo bra imile eyami impilo. Angitholi umsebenzi bra. Kuthiwa kumele bazothini. Ngisukuphazamisa ngicela ukunika ithuba. Yabo bhuti wami la ngicela ukuthi uze la uzokhuluma nosisi, right? Ngoba udinga isikhathi sokuthi akhulume nawe. Engicela ukwenze ukuthi ukhulume nosisi, ulalela usisi, niphendulane into eniphendulana yona. Ubeke eceleni umndeni wakho and amakhamera awuhlangene nawe. Ngicela nje sizwane kulokho ukuthi njengamanje uhleli la ngoba uzokhuluma nosisi. Sisi kuze sikhulume into eqondile bengicela ukuthi sisuke phambi kwamakhamera sikhulume eceleni. Ayikho into ngoba ngikwazi ukuthi ngakhuluma naphambi kwamakhamera imfihlo nomndeni wami mina ngizohlazeka emphakathini lengihlala khona. Bhuti ngicela ungilalele. Usisi njobe la ufuna usizo, right? Cha abazali lo ndaba le ngisho nasekhaya yaziwa lo ndaba. Mina kusho ukuthi kahle bra mina eyami into uyibone uyithathela phansi kahle awungicabangeli ngicabangela bekubona ngabe ngifonele noma ngabe bhuti wami mina ngizokuncela ukuthi mina izinto zami zingilungele angilala ingane yami uskira una Facebook wami bekubona ngabe ngithole kuskira ngizange kabi nayo uFacebook ngangekabi nayo uFacebook njengoba into yenzeka ngize lana ngabhalela lana ukuthi ngifuna usizo emva kweminyaka 19 mina sekunomndeni yazi ukuthi umndeni enginawo ukhande kanzima kanjani usizo lana uyazi ukuthi nakuthi kanjani ukuvuka emsebenzini angizange kuseni emsebenzini kunzima kanjani uyazi awazi wena kodwa yonke into esengiyisebenzele into 19 years wena uzoqhamuka ngesekhondo lokuthi ufuna Okay ngicela uniphazamisa ngisacela nilalele mina ke manje bengisacela ukuthi sisi nje into ayikhulumayo asikhulume ngale kwamakhamera ukungihlaza lokhu ngithathe la ungilethe kumakhamera bhuti wami ngicela uthule njengamanje angibuzise la emakhamereni ya usungihlaza lokhu ngiqedile ngiletha ngisusa la ngihleli khona ave ngibhizi ngishiya indlela zami ngiletha phambi kwamakhamera ngingazi ukuthi ngiseleni uzongitshela le nto leyo into ya 19 years ago kungoba mina ngikho busy bhuti wami ngibhizi bhuti wami usisi ula wakushila ukuthi akasebenzi lento imvimbela impilo yakhe imile impilo yakhe ngenxa yalento le so awukwazi ukuthi wena usebenzele lithuba kusikolodela ukuthi wena ubhizi ingakho ngithi kuwena cela uyeka amakhamera ngicela ungaphinde ngikuzo usho igama lamakhamera cela focus ekulungiseni inkinga yasisi engize ngayo lana engibhekene ngoba uxakekile nibe la endi kubhlungu la ungasebenzi wena wenza lokho wena uyasebenza waphindela ulaludlile mina owami umndeni uthini ngawo into engicela mina ayingaphazamiseki impilo yami ngoba usuka la usuka khona uzongimosha eyakhe ime eyami mayini uthini lungile hayi mina nginandaba mina ngibhekisa dlami hayibo yimi mina omamdeni mina ngalahlekelwa umkami uyazizwa ubuthini ngilahlekelwa abazali bami kahle uyazizwa ukuthi ingane zami owakho umndeni mawulala udlile owami umndeni uthini ngawo mina eyami impilo ime isakhe eyakho impilo bra iqhubeleke iye phambili uthini ngowami umndeni uyayazi ba ekhaya bra nganguchazela ukuthi siyahlupheka ekhaya akekho umuntu osebenzayo yimina umuntu njengoba umzali wami beke wevuka ngami ehambe esebenza esenza iwashing emizini yabantu bekasebenzela mina uma wami even manje akho mali akayitholayo yegrant akapeyi okay uyangiba ngithini kuwena manje le mali lebekayithola bekenzela ingane yakho ukuthi mayifunde iqede ngihambe ngiyosebenza la ubaba ngase ngimtshela ukuthi khona into engayenza hayibo iminyaka emingaka bhuti wami thaba wena nje okay akwaziwa sehlisa umoya ubaba engasi mina ngaba senkingeni okay ngicela ungilalele so ngiyacela nje okay ngilalele sisi bhuti wami umuthi othi unikeza usisi kwaku1 ngangayifuni ingane mina ngaleso sikhathi ungitshela ukuthi wena wanikeza usisi umuthi ngenhloso ukuthi ubulale ingane yakho nawe
nami ngangidecide ngendlela engangidecide ngayo ngoba ngangikwazi ukuthi ngibe nengane cause ngangisemncane futhi nami ngijaha ukuthi uyazi ukuthi leyo nto ingakufaka ejele. Kwakumzimba wakhe, kwakuyisinqumo sakhe. Wesiphathi lo muntu we-underage wenza leyo nto leyo engazi yena. Namhlanje ufuna ukuphakama, ufuna kube wena ushona phezulu. Umdala namhlanje ungaka lento wayenza usamncane. Namhlanje awulibona iphutha ngento wayenza. Kahle wena uzicabangela wedwa wena. Uzicabangela wedwa ukhohlakele wena. Bothulele nonke leminyaka. Wakhuluma nawe. Wakhuluma nawe kade ngakuchazela. Uyayazi lonto leyo. Iminyaka emingaka wena why bungakhuluma nomndeni wakho iminyaka emingaka? Manje izovela manje nje ngoba senzenjani? Angizwanga. Yini evelayo lapho ngoba kade ngakuchazela ukuthi mina ngicela ungilungisele nansi inkinga engibhekene nayo ngendaba yengane wena owayibulala ngane leyo yakho. Kahle ukhohlakele wena bekufamba ngiyakubophisa wena. Bengicela lento le ngale kwamakhamera wena wangiqhaqa uvegini wena ngingazange ngalala nomfana ufuna ukuthini manje wena ukwazi ukuthi ungishiye la ngihlala khona uzila kuphambi kwamakhamera kahle mfethu into engize ngayo lana ngizicele usizo ukuthi ngicela ungisize mina ngesimo engibhekene nazo manje uthini uyangisiza okanye ngenze njani ngizokuphinda lokho bhuti wami mhlasimpe kulokho uzongizwa ngithi mina umdala ungaka namhlanje awuliboni iphutha entweni wayenza ngicela ukuphinda ngisho khohlwa amakhamera nanga umuntu odinga usizo lakho la angabe ukukhuluma isolution ukuthi sizokwenza njani hayi ukuthi ungibalisele ukufika ku solution asikwazi ukufika ku solution vele ngawuthola umuthi imbiza kwakufanele ukuthi siphume ngangeke nami ngangena choice iphutha owalenza ngibona yebo kanjani kahle wangibulala lana waqonda ukungibulala mawusithi vele imbiza uyayazi akhonto ungayazi ngangakubulali mina wawenzani uba ngabe ngangifile lana wawuzothini ngabe namhlanje uthini wawungeke uzofa ukhohlakele wena kahle nami ngisemncane ngijaha udumo lokuqonga ngendlela sasizwana ngayo esikolweni yazi ngendlela sasizwana ngayo yabonga nkathi lento yenza ibe nzima into ezokwenzeka ukuthi yonke lento le konke lokuhlazeka ukhuluma ngakho uzokhuluma ngaphakathi ejele lokho ngakuthembisa kona so njengamanje engifisa ukuphendula yazi ngizosongambe lana ngoba manje ungisabisa ngamaphutha ngamaphoyisa bona ke bhuti wami ngeke ngize ngikuvimba ukuthi uhambe kodwa kumele uqonde nokuthi wazi ukuthi le ndaba la ngeke iziphele yini yenza uhambe uyabaleka manje mana ngicela ungilalela ukhohlakele wena ngicela unginike ithuba unginike ithuba lalela bhuti wami yabo nje ubuhambe siyakulandela le ndaba uzoyikhuluma nonkosikazi wakho khetha ukuthi ufuna sikulandele uyoyikhuluma usuhleli nonkosikazi wakho nomndeni wakho noma ubuye uzohlala la isinqumo sakho hayi sabona ngeke mina uzobla manje mina ukuthi hayi sengisebenza cela ubuze uhlala phansi otherwise lento le ungalifale phoyisa kanjani cela ubuhlala phansi yabo njengamanje usimoshela isikhathi cela uhlale phansi hayi ufuna ukuzongibophisa uyazincumisa yena uyalisaba ijeni kodwa futhi awufuni ucorporate awuyiboni into wrong uyalisaba ijele awufuni ukulalela njengamanje ayikho into osayilalelile usadefende kuze kube imandi sihleli sidry endaweni eyodwa ngenxa yokuthi awufuni ukusebenzisa wathifu mina ngiyalalela ngiya-understand ngiyayizwa lento oyishoyo ubani ungangikhulumela mina ekhaya uba ungangishola umfazi wami mina ngilahlekele umfazi kubo uba uthi ozolahleka umfazi wakho uma nengqondo uzokwazi ukuthi yonke lento le ingagcina ilimaze kwayena ngoba lengane le engaphili angeke izihlezi yanikeza yena phela inkinga nawe umzali wayo ngiyakuzwa ukuthi izonikeza mina inkinga ngikulalela ningafana nanenkinga kodwa manje uncumise uhambile akaphuma empilweni yami akasho ukuthi ucela ukubelana nawe kade ngahlukana naye futhi la ngihamba khona angimcabangi akasho ukuthi ucela ukubelana nawe mina ngifisa ukwazi ukuthi okay awufuni ukuvuma lutho uyalwa ngenxa yamakhamera kulungileke into engifisa ukuyazi ukuthi awuliboni iphutha ubhlungu amziswa bona namhlanje awuboni kodwa sengikhulile sengimdala okay namanje okay likhona iphutha lokuthi ingane eyami ngeke kushintshe lokho kwakweyami ngendlela asho ngayo nami angikho sure
Awukhwasho kanjani ekubeni ngangiqala ukulala nawe uyayazi lonto Ngalala nawe once. Uzimisele ngokwenzela ingane yakho umsebenzi, uzimisele ngokumgeza lo muntu owashonile umntwana wakho. Because njengamanje ukhala ngokuthi iyona into ebambile. Iyona into emisa into zakhe. Lapho mina ngeso sikhathi Iyona into ngifuna esidinga umsebenzi, Cha, anguthola umsebenzi, angikwazi ukondla umndeni wami. Uyayisebenzisa izinto le zami mpepho zimile ngoba manje bayasonta ngenxa nje, yakho. basindisiwe. Ugeza uzogeza kanjani ngoba nisindisiwe kini? Uyingane kamama kamfundisi wena. Angithi wena usindisiwe. Yena usindisiwe, ayikho into evimba wena ukuthi wenze into ayicelayo. Awukwazi ke ukungenela einkolweni zakubo noma ujaji inkolo zakubo neinkolelo zakubo. Bhuti wami, ngicela ungilalele. Basindisiwe labantu, Okay. bayathandaza, Okay. bayakholwa. Okay. Lo mali iyoqhamuka phi imbuzi? Okay. Uyayazi imbuzi ukuthi imali insisi. Angisho kokwenu nifuyile mosinini. Waye ungathathi imbuzi lapha kini esibayeni. Khona impela imbuzi. Angisho awuthathi ngani. Mina ngofika ngithini kubaba? Khuluma nomndeni wakho, angisho nobaba unomama mos. Waye ungakhulumi nomndeni wakho, wosaba umfazi wakho wena kahle kahle. Wosaba umfazi wakho, eyona nto ebalekile. Ngiyamhlonipha. Awukhulumi ngani nomndeni wakho pho? Ukuthi uyamhlonipha indaba ungamtshela ngeqiniso kwasekuqaleni ngoba usumdala phela uhlangana naye. Bese ngathi ngakhohlwa mina ukuthi kunento ekanje yenzeka. Usukhumbulile-ke manje mhlonipha unkosikazi wakho. Kunento umtshele ekanje iqiniso, yenzeka. ulungise lento. Usuyazi. Hlonipha unkosikazi wakho umtshele iqiniso ulungise lento. And into ezokwenzeka ngikubona kuphoqa, ngikubona kubalekile futhi ukuthi angithi usisi lo njengoba ezela uzobhodla ngoba ezibuhlungu. Uthi akasalali. Uthebheni nomzimba. So njengamanje izinto engifuna mina nawe zivumelane ngazo ukuthi uzozenza. Esizovumelana ngazo futhi ekugcineni ngoba uthani ungathandi sizoya la kumele yiwe khona. Ukuze impilo yakhe iqhubeke naye. Ayikwazi ukuma impilo yakhe ngenxa yezinqumo ezathathwa wena. Ngoba zonke lezi inqumo zakho. Ngicela ukulalela angiqedile. Right. Uzomgeza lo muntu. Ukuthi basindisiwe kubo awuhlangane wena nalokho. Uyena ofuna ukugezwa. Uyena futhi ofuna ingane yakhe ilungiselwe izinto. Right? Ngaphezulu kwalokho uzokhokhela i-counseling yalo sisi lo. Lo sisi uthi akalala ebusuku. Lo sisi usaseyinhlungwini namanje le ndaba mayixoxa usakuveza ukuthi akadlulile kule babhlungu wamzisa wabona ukuthi aphuphunyelwe isisi engazi. Wayesemncane. And uyakudinga ukwaluleka ngokomqondo ukuze amkele because njengamanje ukhomba ukuthi akamkelile kwayikona ukuthi ingane yakhe yaphuphuma. Mind you wayengazi. So izinto engidinga kuwena ilezo. Akadingi ukubuyelana nawe. Akanandaba. And sesiqeda socisha lamakhamera lawa usuxolisile kulosisi. Ngoba wambhampela phezulu kwalokho ngisho sezama ukuxhumana nawe ungakashadi ngisho ukushada waqhubeka wabhampa. So sizovala la amakhamera okhala ngawo usuxolisile kulosisi uzomgeza uyenzela ingane yakho umsebenzi emva lokho ukhokhela counseling. Sis, ufuna ukugezwa ngani? Kugezwa ngani? Kanti kugezwa ngani? Ukuze ngiqede. Kahle kugezwa ngani? Mawuzobuza mina Le unesibindi ngane sokuthi kufanele- ubuze mina Okay, ukuthi kugezwa kulungile. ngani? Kugezwa ngani ngempela? Izokwaziwa ekhaya izokwaziwa ngobani igama. Mina into engisho ngithi ngicela ukhulume nomndeni Ingane wakho yaqanjwa. ubachazele iqiniso ukuthi kwenzakalani ngendaba yengane yesisu. Bachazele nomfazi wakho ungamchazela. Mawukuthi uyamthanda Nzima umfazi lento esho wakho. wena mawukuthi kufana uyam- ukukhuluma wena angithi ulanda amakhamera uzokhuluma phambi kwamakhamera. Ngoba ngifune usizo, ngoba ngifune usizo. Ngizame indlela zonke ukuthi Kunzima. mangithole. And angikwazi bra ukuhamba mina ngiyozingenela kini. Ngoba phela unomfazi uthe uqhubeleka nempilo yakho usunomfazi manje angikwazi mangizongena lapha ngisho Kuningi kakhulu esengakusebenzela mina ungekho wena manje ukuthi nomfazi wakho mangizohamba mina uzongidestroyela i-career yami sengimdala ngingaka. Phephisa kakhulu mawami ngakho konke okwenzeka. yazi sisi ngendlela sengimdala, engubo manje sengimdala. angikwazi nokukhuluma lo bhuti lona wangikhohlakalele ngendlela ngangimtrusta ngangimthembile Ngicela ngangimthembile kubhlungu sisi ungasebenzi iminyaka ezinye ingane ziyasebenza mina ngisebenza Cela unginike ngihleli ithuba, ma, angikwazi ukondla umndeni wami ngenxa yakhe. Nginika ithuba. Bhuti wami kwizinto engiyibalile zo3 zo4. Ngicela wenze uqala ukuthi uxolise kusisi. Manje ngoba uthe iphuthu uyalibona usumdala. Ngisacela ukuthi ngale kwamakhamera kulungile ngizoxolisa. Ayikho ikhamera esoyicisha ungaxolisini. Kulungile kungesokulungisa ngameko. Xolisa. Nami shabalala ngiyaxolisa.
ngizokwenza konke okufuna impilo yakho Cela iqhubeke. ukuzohlala phansi, angisho ukuthi guqa, angisho ukuthi ngixhawule. Because njengamanje usulela ukuthi kucishwa amakhamera. Cela uhlale phansi uxoliseke. Mina into engiyitshoyo Mashabalala. bra angifuna ethando kuwena. Ngifuna uxolise qha. Cela unike ithuba. Mashabalala, Yebo, Thabisa, yebo. Ncumisa, ngiyaxolisa. Uxolisa yini? Konke engakwenza ngangisemncane nami ngangijahe udumo lokuqola. Nami sengikhulile manje sengiyabona ukuthi kwaba yiphutha lokho. Kodwa ke bra kuyo yonke Khona le ngahambi khona kahle. kwenzakalani? Mhlambe nami lengane ngihambe ngivale ngoba nami ngiyayitohozela kwenkontraki kuyavuka kuyabheda ngiyalaliswa ngena kuma-short time. Mhlambe nami kungangisiza ukuthi sihambe kugezeke le ngane. Hayi ngiyabonga. Ngiyacela. Sesiza nawe manje. Ubungayiboni kodwa yonke lento le. Ngiyabonga mawukuthi uzokwazi ukuyenza lonto le ngiyabonga ngalokho ngoba eyona nto ingihluphayo yile engizochazela yona njengamanje. Njengoba ngifuna usizo, ngifuna usizo ngoba ngihlushwa yindaba yengane senzela ingane. Hayi mina ukuthi ngifuna wena ukuthi sibuyelane. Cha, angifuna sibuyelane. Mina nginomuntu wami nina engitshola naye. Uzizwa kanjani-ke kodwa ngokuthi uselikhiphile igama lokuthi uyaxoliswa siyakuvezela nokuthi naye kunezinto ezimbambile. Uzizwa kanjani umqondo ukuthatha ukubekephi umuphi umcabango ofikayo njengamanje? Mina sisinto engayisho njengamanje ngithi ngiyabonga. Ngokuthi ningisize ningixhumanise naye ubhuti. Ngoba emveni kweminyaka ngempela bengalali kunzima ngeyona ndlela kodwa ngiyabonga. Naye kungcono ukuthi manje uyakhuluma ukuthi naye bimhlupha yonke lento iziphofu izinto zakhe azihambi kakuhle. Uyayibo lonto le uthi ukuthi yile ndaba yalengane akukho okunye. Kodwa into engifuna ukuyitsho ke okugcina ukuthi ngiyacela makuthi angakwazi ahambe ayoxolisa nasemndenini wami ngoba phela nami ngiseyingane ekhaya. Ngoba abazali bami nami ngaba disappoint bengithembile. Njengamanje njoba ngisithi akekho umuntu osebenzayo ekhaya. Yimina umuntu befamba into enzekayo ngisebenzela abazali bami njoba bengifundisile. Mina uze ngikwazi uxola kakuhle ngicela bakuthi ixolo lakhe ngiyalamkela makahambe aye nasekhaya emndenini ngoba vele ngase ngibachazele konke okwenzakalayo ukuthi kunendaba olukanje nakanje kwenze nabo bakwazi ukuxola. Okay, ngisacela ukuthi ke singayiphuthumi mami ngiyabonga ukuthi uyabonga kodwa ngicela ungaqala ubonge. Ngicela nje ke ubonge emva ukuthi esekhokhelile i-counseling yakho la azoyikhokhela wageza ekhaya. Okunye nokunye ngicela lento siyenze kancane igaba zakhona. Kodwa nje mina ngibonga kakhulu ukuthi ube nesibindi sokuthi ufike la kunzima. Kodwa ngicela ukuzwa uvuma ukuthi ingane uzoyigeza ngoba angeke kuze kuphele kanje sizokulandelela and uma ungakwenzi ngiyakuthembisa angeke uze ukuthola ukuphumula. Right. Ngicela sivumelane usisi uzomkhokhela imali ye-counseling. Hayi ngizohlanganisa amasenti engibonayo ukuthi makuphela nje fortnight le contract ngibambe kuyona ngizobona ukuthi ngenza njani. Okay, usisi uzomgeza. Yebo ngizomgeza. Ingane yakho uzoyilungisela into zayo. Yebo, hayi ngizolungisa mhlawumbe nakumina kukhona okuzoqhubeka phambili. Okay. Akunankinga-ke bhuti wami sibonga kakhulu isikhathi sakho noma-ke kube kanje sisi wami. Yebo sisi. Ngizolandelela yonke into ukuthi ubhuti uyayenza ngiyakthembisa si-Black Life TV ngesikulahle angeke usaba wedwa kuze kube siyabona ukuthi uyalulama. Ngiyabonga kakhulu sisi wami enkosi ngiyabulela kakhulu. Ngongazenzisi ngiyabulela nakuwe bhuti. Ngiyabulela kakhulu. Usengubhuti kumina ngisakuthatha njengomngane. Angulahlile. Kodwa mangisangakushela usakangiqoma. Hayi phela usuqongiwe manje angisho usuganile ngiyabonga kakhulu. Okay, bye. Okay. Mbukelo Black Life TV ngiyabonga kakhulu ukuthi uhlale nathi kuze kube imanje. Bekungelula kodwa silala sikhona namhlanje sithemba ukuthi yonke into ikhomba ukuthi iya ngasekulungini noma ngasekulaphekeni kwenxeba usisakhala ngalo. Ngicela siphinde sihlangane ngokuzayo lapho sithi khona Bhodla bese uthola usizo. Mbukeli ungakhohlwa ukuthi ulike usubscribe ushiye comment lapho ngoba i-comment yakho ibaluleke kakhulu kunakho konke. Siyabonga kakhulu. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.